uyinkosi ephakemeyo nemndeni yabo siyazi ukuthi babukeka befika emsebenzini bebahle belwela ukuthi ingane ziphase kodwa siyazi ukuthi lona loyo uneyinkinga zakhe ezithile esekhaya. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi ungenelele emakhaya othisha noma yini engahambi kahle ihambe kahle ngenxa yakho. Nabantwana bayafika la bephuma emakhaya ahlukeneyo anama-challenges amaningi ahlukene. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi abantwana balesi sikole ungenelele kubazali emakhaya eyinkingeni abanazo. Siyazi ukuthi abanye abanayo nemali yokuthenga i-uniform neyokuthi ingane zesikoleni kodwa bayazama ngendlela abazama ngayo. Ngiyathandaza Nkosi wena ongabuka umuntu ukuthi umpofu noma unemali siyafana kuwe sonke busisa lesi sikole. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke ngiyethemba ngizwile ngithi sikhulekele nabazali lonke emakhaya. Ungabibikho lomkhuba kulesi sikole ubukelana phansi. Umunye bonakala ukuthi uniform yakhe mhlamba yihle noma khona okukhona singabukelani phansi ngoba impilo iyisondo yajikajika. Namhlanje uphezulu sasa uzokuphatha. So ke siyahloniphana sonke esikoleni noma ngabe siphuma emakhaya anjani. Ngiyacela ke sifundizwe lenkosi esizolithola kumaHebheru chapter 12 sofunda nje uverse 1 no verse 2. Ufundeka ke kanje. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka la ufakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo nesono ngokubekezela sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikimiselweyo sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Izwi ke sesilifundile lisitshela ukuthi sisemjahweni sikwi-race siyagijima njengoba niyazi i-race. Umuntu ke mayigijima njengabo-comrades marathon neminye uyaqaphela ukuthi udlani akadli noma yini ezokwenza ukuthi asindwe bese engakwazi ukugijima. Nala-ke ekufundeni sisemjahweni siyagijima. Ningabantwana nibancane kuzohamba nifike kule age yethu kodwa ngesikhathi ufika kule age ila kubonakala khona ukuthi ngesikhathi sakho usagijima ukulahlile enokusindayo usilahlile inisono ubunabangani abanjani ngoba enye inkinga leyo ukuthi uma ufika esikoleni kufanele uzikhethele abangani aba-right ngoba kunesisho sesingisi esithi show me your friends and I will tell you who you are. Ngakho ke umuntu mazi ngabangani bakhe. Birds of the same feather flock together. So qaphelani ke ukuthi obani ozwana nabo ngoba abanye benu abanandaba nekusasa. Abanye benu abanikhathalele bazophazamisa wena ozimisele ngekusasa elingcono. Ngakho ke lahla abangani abangafanele. Ubonile makade ufunda last year ukuthi wenze kahle yini ekwenza wangenza kahle. Uma kunezinto obusuzenze ezingafanele ziyeke ngoba izwi lisho lahla isono esisindayo. Izinto kunezinto ezikuthandelayo. Lithi ke sinefu lofakazi. Uma kugijinywa ke i-race kukhona abantu ababukelayo, kukhona abantu abafisa ukuthi uphumelele bese kuba khona abantu abangakufiseli lutho. Kufanele ukwazi lokho. Ngakho kungahamba ulalela noma ubani okhuluma nawe. Uma ekhuluma into enegative lalela kuphela umuntu ozokutshela into epositive. uNkulunkulu ke usiphila abazali esikoleni othisha kufanele sibalalele othisha bethu. Simlalela uthisha omkhulu. Abanawo umona ukuthi nifike la befike khona.
ingakho bela esikoleni bezonifundisa akhona oyedwa uthisha ofisela ingane ukungaphumeleli ukube uyayifisela ungaphumeleli ngaba kekho la so balaleleni ke bese nilalela abazali ekhaya ngoba lezi lenkosi lithi umyalelo loyo nesethembiso lalela utshelwe ufunde unethuba lokufunda ube okungaphezulu kwabo ngenxa yokuthi usuthatha ukuhlakanipha kwabo wakuhlanganisa nokwakho then you will get the best of you kodwa mawungakuthatha ukuhlakanipha kathisha ukuhlanganise nokwakho uzoba omubi kunabo bonke khethaka abangani kufanele wazike ukuthi njengoba sengishilo khona abantu abangafuni ukuphumelela khona abathi awulo yamndeni akhona oyedwa one-degree so besibona ukuthi usibanibani uzofikaphi hawu ingane kabani siyazi izomitha endleleni hawu ingane kabani kuzoba ukuthi just prove them wrong uthathe uJesu enhlizweni yakho uthathe imfundo lezi zinto eziwu2 azixabani uJesu nemfundo uzobona uzophumelela uJesu uzogcina intombi into uJesu uzogcina uyinsizwa nti kodwa uma ulahla uJesu imizamo yakho ngeke iphumelela silalelaneni bantu abami uma ulahla uJesu imizamo yakho ngeke iphumelele kodwa uJesu uzokwenza iphumelele imizamo yakho angeke ngixoxeleke nansi indaba emfushane bese ngiyapheka ngoba ngifuna nilalele izinto okufanele nizilalele kuthiwa ke ngelinye ilanga ukuthi ke kwenzeka noma kwenzekanga angingeni lapho but ngifuna the moral of the story kuthiwa kwakunomjaho wawukhona wamaselesele kufanele aklambe ilada lize lofika phezulu so amaselesele ke azama ukukhuphuka kuthiwa lokho wangalodwa kunabantu ababukelayo abanye bekhuluma izinto ezinegative abanye bekhuluma izinto ezipositive kodwa kuthiwa lilodwa iselesele lagcina lifikile phezulu mase libuzwa seli-interviewa kwatholakala ukuthi alizwe ezindlebeni meaning alizwanga izinto ezinegative ezenza abanye bahluleke ukufika phezulu khetha ukuthi what is it that you feed your mind because you are what you eat sidla ngezindlebe zethu sidle ngamehlo ethu ngikhuluma kokamoya kangikhuluma ukudla emlonyeni so izinto ozibukayo izona ezokulimaza nikwi-age wrong ngabi la ngoba abanye benu baphethwe ile stage okuthiwa i-ado nithanda ukubuka izinto ezingalungile emafonini izinto ezizokulimaza ingqondo bese ungakwazi ukufika la uyakhona so be careful of what you eat be careful of what you feed your mind ngoba iyona ezokwakha umphumela wakho kusasa nansi into ofuneka uyibambe into oyicabangayo yile nto ogcina uyikhuluma ngiyangizwa into oyikhulumayo yile nto ogcina usuyenza le nto yenzayo it becomes the habit once it becomes the habit yakha i-character yakho isukephi engqondweni and once your character is fulfilled then your destination can be determined so qaphela ukuthi yini oyicabangayo ngoba oyicabangayo izo-affect okukhulumayo ku-affect izenzo zakho zibe yi-habit once zaba yi-habit zakho i-character uma i-character yakho iyimbi ngenxa yokuthi wacabanga into embi i-destination yakho ngeke ibe impumelelo emhlabeni asithandaze Baba egameni likaJesu ophilayo siyakubonga Nkosi ngaleli thuba namba abantwana ngibanikela kuwena wena wedwa Jesu ongabalekelela wena wedwa uNkulunkulu Jehova Sebawuthi ongabalekelela ngoba sidalwe wena wasibeka emhlabeni usikhaya ezulwini usithanda sonke ngokulinganayo kodwa bese kuba ilona loyo kozikhethayo azihluse kwabanye bese gcina eba isinengisho kuwe sisizeke Nkosi ngalabo abantwana kulesi sikole siqhubeke sibe isikole esiwubest kwi-region esiwubest ngisho kwi-KZN uma kungenzeka sibe ubest kwi-South Africa yonke siyazi ukuthi there is nothing impossible with you sebenza ke uNkulunkulu wethu ubonakalisa amandla akho kulesi sikole kube isikole esishayinayo othisha baso baziqhenye ngalezi ingane nezingane ziqhenye ngothisha
sisonke siziqhenye ngawe uNkulunkulu osidalile emhlabeni, ngawe Jehova Sebawoth, ngawe Nkosi Jesu nangawe Moya Ongcwele. Siyabonga kakhulu usisake lesi sikole, isibusiso sakho sihlale phezu kwaso, ngiqalekisa imoya amadimoni, amadevil weshiphaza, amasatanist awanasabelo. Ngifafaze igazi lakho egcekeni lalesi sikole, fafaze igazi lakho phezu kwamaklasi sonke nestaff room nelikaprincipal, yonke indawo kule ndawo sithi uSathane akanasabelo. Ngegunya ngilinikeziwe kuMatthew 18:18 ukuthi noma yini engibophe emhlabeni iboshwe ezulwini, nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Ngibopha yonke imimoya engalungile ngiphonse esihogweni engasabelo kulesi sikole. Udumo lonke ke Nkosi silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyabonga ke bantu abami. Bese kuba nalawo mahlongandlebe vele angakhuliswana kahle makubo. Uzowabona uyawazi nawe usikhuluma ngoba. Dawa uma kuthiwa thula ukhulume. Ingoba vele nakini nje. But kuneyingane eziningi la ezikwazi ukuhlonipha umuntu omdala. Ngiyabonga kakhulu bantu abami, kuyashisa vele siyabona ukuthi isimo sinje. Asambe semaklasini sifuna usululu. Uyinkosi